Sami yazi mina sengikhathele ngokubonela ey'hlahleni. Yini vele singabonani endlini? Yazi baby, into ezokwenzeka phela leyo. Uyazi ukuthi lento le ngiyicabange kudala. Into ngathi kodwa ngathi ngiyabona sengikubamba, ngisondeza eduze sendlini. Ngiphefumulele emakhaleni kanzima kabi, ngikubambe. Hhayi ukuthi ngifuna ucansi nokuthi ungiphefumulele emakhaleni. Kodwa nje ngifuna ukuthi lento ibe nesiqalo, kubonakala ukuthi siyaphi, sibhekephi. Yinto phela ezokwenza. Uma kuwukuthi kuyehlula, hayi, shuthi ngcono sihlukane. Asihlukani lutho baby, inkinga yakhona ukuthi awufuni understand. Yinto ezokwenzeka leyo. You understand? Yinto engenzeka namanje le inkinga ukuthi iloya muntu lapha endlini. Makungafa loya muntu lapha endlini, mina nawe yazi nginephupho elikhulu kabi, elinzima kabi. Nginephupho la phakathi kimi, nginephupho nginawe sihleli, sesishadile, sinomuzi omkhulu, silengile endongeni, iy'thombe laphayana zasemshadweni e-zoo, silengile, si-ovalephile, you understand? Iy'ngane ziyadlala, uyapheka wena laphana esitofini, ngihleli mina la ngibheke kanje, ngiyakubuka, sijabulile, iy'ntandane zigcwele i-passage yonke lena, iy'ntandane ezinye sesiy'tholile, ngakunika zona, ngathi mame iy'ngane zakho. Sithandwa sami, uyaphupha yazi. Kunze. Likhulu iphupho lakho. Kodwa nje mina ngifuna i-progress. Isiqalo, kubonakala ukuthi lento yethu ibheke kahle kahle. Ngoba nabantu abadala bayasho phela ukuthi umsebenzi sabi izandla. Kodwa masaphupha phansi kwezihlahla kanje, ayi, sekude la siyakhona. Uyazi sana sami, leli phupho enginalo likhulu lingangoba bemile. Uyazi ukuthi kunjani, sana sami? Inkinga iyodwa namanje ngisasho, uma kungafa loya muntu lapha endlini, mina nawe singavuka sishade nakusasa. Namhlanje kuseni mina nawe singashada. Uyangithola? Mina nawe sikho, nginamaphupho amakhulu. I have big dreams about us, about you, about me. We sikhomba. You understand? Mina nawe singavuka sishade noma nini. Igama lami nguMawiwi, kanti usungikhohliwe nisana zami. Asiwayeka amawiwi. Ungumazi wakhe Simelane. Angithi ubaba wathi umazi wakhe Simelane. Umama wathi Mazwi. Estradini bathi Mawila. Mina ngithi Mawiwi. Uzwa ukuthi we. You understand? Ngizoyithenga imoto, sana samkhulu, ngizoyithenga imoto engizobe ngiyisa ngayo esitolo. Wherever you want, thengele yonke into, kwenzele yonke into. You understand? Khululeka sana sami, wena ungowami. Yeah, beka umoya phansi. Sithandwa sami, mina ngifuna ukuthi sihlale emacashelana, ulibe ngifihla ngapha kwamatshe namuva kwezihlahla. Buka la, ungani ungasihlanganisi? Hayi hayi. Yini usabani? Ufuna khona ukungifihla ngemva kwamatshe nangemva kwezihlahla? Sana sami, yeka izihlahla namatshe. You understand? Mina nawe siyakude kabi, buka nasi straw. Indlela yethu yenziwe ngojantshi, yenziwe ngensimbi. You understand? Ngiyakuthanda impela ukudlala, sana sami, kodwa ngeke ngize ngidlale ngemizwa Pho yakho. Wayungasihlanganisi. Ngoba ayikho indlela edlule ezihlahleni. My colleague kwezothando, my love mate, my everything. Listen to me, what I'm saying to you right now. Yonke indlela iqala ezihlahleni. Ukukhanya kuqala ebumnyameni. You understand? Bayeka abantu. Bheka mina. You understand? Bayeka abantu, okunye nokunye kuzozenzakalela ngesikhathi sakho. Sithandwa sami, mazi wakhe, mina sisacela ukubuza ukuthi ithini i-plan yakho ngami? Ngoba yonke indlela idlule ekuthenini mina nomuntu wakho sazane. Angifuni ufane naye. Angifuni ube njengaye. Usufuna ukufana nezimbongolo yini wena? Hawu, sithando sami, usufuna ufana nezimbongolo yini? Angifuni ufane naye wena. You understand? Lokho kuzokwenzeka ngesikhathi sakho. Usune lembongolo si role model yakho. Usufuna ukubonana nezimbongolo wena. Ay. Futhi nje manje ngikuphathela amahinyahinya, into ezikhala kahle. Ngikuphathela amahinyahinya. Amafinda angaka pho? Phela mangiza kuwe kumele ngiqikelele, ngenze sure, angithi. Ngiyabona amafinda. Nenhliziyo yakho i-safe kanje. Inhliziyo yakho i-safe kanjena nje. Akekho umuntu nje okumele afinyelele enhliziyweni yakho, kumele aqaqe wonke lamafindo. Letha ngikuncede. Ngento mana ngizoqaqa. Okay, vula. Hawu. Udabula iphepha, ethanda indlela enqamulelayo. Yabona nje amanye ngizokubulala ngobumnandi obungapheli. Amasikopasi kanti. Awu, ngiyawathanda ke kodwa. Ani utshelile ngani zokubulala ngobumnandi obungapheli. Kumele uvule kahle. Kumele uvule kahle, uyeke lento yakho yokudabula eceleni. Yeah, uhambe ngeskophasi, ngeskophasi, ngefindo, ngefindo. You understand? Yeka lento yakho yokudala yabo nje manje ngoba ngizokubulala ngaleskophasi esi-red. Kusho ukuthi kukhulu kuyeza, buningi ubumnandi obuzayo. Ngisazokubulala ngobumnandi. Ngitsheko. Uyayizwa indaba yefindo. Yeah. Wena uyayithanda indlela enginqamulelayo. Ubuka kumanje usufuna ukuya endlini. Hayi, shuthi sengiyitholile mina sana sami impendulo. Ah. Sohlala la ngaphansi kwey'hlahla njengenkawu sidlumbile. Shuthi akuyiwa ndawo nje. Angiqondile sithando sami ukuthi sizohlalana sidlumbila njengey'nkawu. Lesikopha sesiyelo. Kukhulu kuyeza sangithembisa sithando sami. Ngiyakubulala nje ngomnandi one way. Ubunandi eva kwanje siyelwa nalesi. Awusangithembi intala. Kuba mnandi ezinjani? Ukushiswa yini lokho? Kodwa ubani ongavuma ukuphila ey'hlahleni? Kunini kwasa siphile ey'hlahleni? Ngicela ubuze sona sami, afuni yini ukuzalele ingane? Ngingahlanya ningayifuni ingane. 400 ingane ngiyifuna lapho kuwo. Pho ngizokuzalela kanjani sahlala ey'hlahleni? Uyabona ukuthi sekuningi okumele uyenze njengendoda. Indoda ngiyo. Futhi ngiyazala sterek. Yazi inkinga yini? Wazela. Aw, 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 suka madoda. Nazi lo hlobo lwenkomo zakithi madoda. Wadla mangethe. Wazi izingode, wazi ngale nenkoto lokho zomisa amanzi afana nehlelo manje. Yadla insele yasentshentsheka madoda. Aw, suka, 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 suka. Sawubona ntokazi. Aw, makhala kanyoka ngithuka ngithuka isihangihanga somlilo esilapha enhliziyweni yami. Kube nginamandla ntokazi ngebe ngibuza ukuthi kungani ube ukhetha ukuba umkhukhuli. Uthakasemeni bebade. No, you Ngiyaphila la mntokazi. Igama ngubhekane isibongo ngwakaNsele. Ngihambe ngiyazolazwe lapha emhlabeni obaba ngihamba ngibheka lo onecala. Lwanga na xijoho. Ngiyakufanisa. Wanifanisa. Yebo ntokazi ngiyakufanisa. Ngifanisa ngalo ozulazula la engqondweni yami. Osaze wangivalela nemifula yobuthongo. Kahle kahle butiri yini angikoti ku twisisa. Sawubona sona lenhliziyo yami. Njengoba bese ngishilo ukuthi ngakwaNsele isibongo. Ngihambe ngiyafuna la. Ngifuna lo ontshontsha inhliziyo. Ihlahla kuphela ezingahlangani kodwa abantu bayahlangana. Uwena lo imina lo. Kahle kahle ngithunyiwe mntokazi. Ngithunywe yile mizwa yami. Ithe angize kuwe zona le nhliziyo yami le owayebayo. Kodwa ke ngoba iwuthathekile ngicela usale songiboleka le yakho. Mina kahle kahle a ni koti ku twisisa loko ni ku byela ku a na ta vulavula na wena a na ta vulavula ende a ku na lexi mina wena lexi nga ta pfuka hi xi hlanganisini futhi va mhana va ni byele ku ni nga fambi ni vulavula na munhu wa ku nga n'wi tiveki a ni ku tivi a wu ni tivi kombe hi hambana na mina. Uma uthola ithuba ungibuzela kwintombi endala ukuthi wayemaze nini uyihlo kuze kuzale wena. Ngivumele mama ngathi ngiyakufanisa. Ngikufanisa nomama lo wangibeletha ngemuva. Ngicela ungivumele ntokazi ukuthi ngibe indodana yakho yokuqala le ozoyibeletha phambili. Kahle kahle Bhekani i tele mina la khwatini i tele ku ta xanisana i laka i lava moya wa mina kahle kahle i lava moya wa mina a ni koti ku twisisa ku i lava yini a ni ku byeli ku a ni vulavuli na vanhu va ku nga tivi why i nga fambi i ya laha van'wanyana. Angikwazi phela ukuthula ntokazi. Kodwa ke ngoba ukuncenga nokwehlela ezansi kungokwami. Khuleka zihlobo zolwandle, khuleka kuphuma kwelanga. Nethokazi lembongolo laqala ukukhahlela lagcina selincelisa. Kahle kahle Bhekani na problem ya yini ku pfuna yini ende mani na nkarhi wa vafana xem yo. Ngebhadi nangeyasho ntokazi angibona mina abafana. Futhi ke angibaboni abafana la eduze. Otwayi fanele ni famba ni famba sweswi na nkarhi wa wa mi. Awu. Ntokazi. Kodwa ntokazi. Ngaze ngikubheka. Awu. Eish, sawubona mzwana. Mazwane ngiyakubingelela sawubona kubudla wami. Akusiyona nje into yokubingelela umuntu le. Especially me, bekuyinto ukuthi sawubona sana sami. Sawubona sana sami. Injani intshosho? First impression last. Akusiyona nje indlela yokubingelela umuntu othandana naye le. Mama wasendlini. Yeka ama-depression nama-last. Kuphi ukudla kwami ngilambile namhlanje aze ngidle lutho. Nizama siphi? Sihlale sisine. Sihlale. Siyawenzela ubaba ukudla namamakhe. Ungakhali. Ungakhali. Thina ngoba Manje le nto. Dade, dade mama, ntombazane. Singathini? Yabantu. Ayike. Hello sisi. Kunjani lapha? Kunjani lapha? Kunjani lapha? Ucabangani? Ucabangani? Hmm? Baba nakudla. Uphuthu nesikhokho. Awuna shame. Baba yasazi isimo sala endlini. Isimo sani mazwane ngumani ngoba sidla okukhona ongekho siyakuyeka. Letha ukudla kwami uze ngife ngisachaza yazi ngiphelelwa amandla. Engathi ngathola amahewu noma iphalishi. Awungiqale ngephalishi. Owalona ngiletha amahewu noma ufuna uphuthu ngala yipapa. Cacisa ukuthi ufuna yini. Ngalimanje ngiphethe uphuthu. Yazi njani lalela. Yenza uphuthu. Mama ngizesebila uzobe usukhipha ikomishi wenza itiye. Uma kungathi kuyiphalishi ukhiphe ulethe la ngibamba umoya. Uma kungathi kuyaqina qina kuseyipapa ukhiphe futhi uphake kancane ulethe la. Ngithi ukuqina qina ngoba vele bengingekho ekuseni. Uma sekuwuphuthu bese ulethe ngidle okuzosala uvubele kube amahewu la engidlala ngawo. You understand? Benidla la ekuseni ngingekho. Nasemini ngidlile i-rice ngayiqeda ngingekho. You understand? Kodwa baba Londo yazi ukuthi udlala ngami. Kuyimanje bowuphumile la emnyango washiya kungenakudla uyabuya futhi ufuna ukudla mina ngizokunikeza kuphi lokho okungekho. La ekhaya sinenkinga yokungalalelani. Kanti ikuphi inkinga uma ngithi ngilambile? Songeze ngifa phela ngeke ngize ngilambe uhambeni ngizolamba futhi emzini kababa mina wena. Hayi kulungile-ke baba yithi ngikwenze la mahewu afunakalayo konke nepapa lelifunakalayo kodwa baba ungicabangeli. Ngiyavivinywa shame. Awucabangeli ini manje usola mina usola mina yini kuyo yonke lento? Angisebenzi. Ayikho imisebenzi kulezi angisebenzi. Angeke ngize ngiqashe mina. Uyangithola? Angisebenzi ayikho imisebenzi kulelizwe. Ngithe ngifuna ukudla mina. Ungazongitshela lento ongitshela yona. Uhambe uyolanda umuntu lela lomlanda khona ezokukhulumela la kini. Hawu baba sesekwenze njani kanti manje? Sekwenze njani amasimba futhi sevele angisutha suka la nokudla kwakho angikudli ukudla okukhulunyelwe mina. Ngiyaxolisa baba mengikhulume kabi kodwa akukho ukudla. Ya nizodla khona lokhu nina engikhulumela khona. Ya. Ungaze ukhulume kanje phambi kwengane. Ufuna ngenze njani ngikhulume emva kwayo? Ngithi nilambile wena ungitshela ngengane. Ya? Ngithi nilambile wena ungitshela ngengane. Suka la. Suka la. Ngiyahamba futhi mina. Sitheke. Hey, wesibali mfana Nsele. Uyasibona yini isimo sezulu ukuthi sinjani manje? Eh ngasibona ngiyasibona ngasibona wasemzini. Manje kusho ukuthi singatshala yini mfowethu? Uyabona kwena manje seyasebenza ke lo. Kancane kancane kuyangena lapha kuwe, uyabona? Hayi phela lona ntangathi wangitshela wena ukuthi ena yabona umhlabathi uma uqala uveza lokho kuhlala phansi emva kobusika. Kusho ukuthi umhlaba ususibame wakwanele sifudumeze usongafaka ke imbewu yakho ugxumeke phansi. Yonke into nje ibe right. Uyabona lalela ngikutshele mfana, isikhathi sokweshela nesokudlala siphelile. Yeah, ke manje. Siyalima, yeah, siyasebenza ke yeah, manje. usakhuluma understand? ngokushela, usakhuluma Lento yakho ngokushela. yokugeza njalo. Ndoda usakhuluma ngokushela ndoda yeyi Uthini? ukuchazele. Kunomphefumulo lapha mfethu ozama ukungintshontshela inhliziyo ndoda. Manje inkinga uma ngikhuluma naye ngathi akangizwa kahle ngathi ngisemtshezi nosempumalanga ndoda. Uma ufuna yenze njani ke mina? Ah wena vele unjalo uma ngikutshela izinto vele wenze nje kuyafana uzangiyithola usenza ayisuka. Hayi. Mina Wena usele umuntu okutshela into. lalela mfana mina ngungqongqoshe ngashela udadewenu. Ngitshela phela wasemzini ukuthi ngenze njani ukuze ngiwine inhliziyo. Umtshelile yena ukuthi uyamthanda. Ngamtshela kahle kanje ngamtshela ukuthi into engiyizwayo leyo ngaleso sikhathi. Namanje ngiyayizwa le. Uphuphuku lobo ungamtshela kanjani ukuthi umuntu ufuna ukungena emathangeni? Ungamtshela ukuthi umuntu ufuna ukungena wena ezimbaxeni zakhe? Ucabanga ukuthi uzokuvumela? Awuyitshela intombi ukuthi ayithanda mfana, itshela intombi ukuthi uzoyiphekela amakhowa zonke izinsuku lapha kubo. Kini. Mayise kubo uzoyilethela njalo lapha nenyama yenja. Uyangithola? Itshela ukuthi wasentshenteka wena utsela ulinda mkhontwana usukhohlwe ukuthi umthwalo wensimbi. Hawu. Hayi bona ungazongixhaphaza wena. Shela. Qangulekelele next shela itshela intombi ukuthi hey wena usungiqomile. Usakhuluma naye. You understand? Wena uvela uyibonise intombi ukuthi wena usuqomile wena noma ungayitshelanga. Uyangithola? Exactly. Wasemzini. You understand? Next time ngishaya ikhanda into. Ah, fuseka ikhanda likabantu. Kodwa into ekhona mfana kuzomele sibe. Hayi, yakhona ngathi ngeke kulima. Kuzomela ukuthi impela nje ke kusebenzeke ngoba akangiboni soza. Uyabona nje impela ngoba kunjena mfana ukuthi Ubona wasemzini uma ngathiwa kuqala la. Awusole ndawo yonke la. Ndawo nje amavejana la. Eh, wasebenza. Basingena ngapha ufaka amathanga nommbila ngapha. Asathengi impuphu. Awu impuphu kabani le? Asathengi impuphu. Impuphu kabani le? Badlala. Hey bo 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 bo. Awuthathe lento, thatha lento. Ithathe. Hey, shona ke mama themba lami ngikubona nini? Hawu, ezihlahleni zikabani sona lezo themba lami ngizokubona kanjani ezihlahleni? Lutho sangilele lapha ngincebelekile ngikhululekile singakhuluma iphumile le mbongolo le. Ya, hey, wamakhaya mfowethu hey angimbona, hey lalela. Angimbonanga usithole lapha emakhaya mfowethu ngizwa kuthiwa uphumile ekuseni uhambile ulayishile impela. Ya, ulayishile lapha nje umuntu okhona umina bese kuba unkosikazi. Ya, la nkosikazi nje ukhona nje lapha phambi kwami ungibhekile udale, la unkosikazi bakithi untshosha, ukhona. Yebo, yebo no. Ayi akuhluphi akuhluphi magaya mfowethu sizokhuluma. Izoba khona indlela mhlambe nje kusasa mne wethu. Wakwethu wena kulungile mfowethu kulungile. Yebo ngane kakwethu awu madoda. Yebo mfowethu. Hayi bantu, ngabe kuhamba kahle mina. Cha cha nkosikazi kuhamba kahle kakhulu. Angithi ngikhuluma magaya lapha ngichazela indlela ongiphethe ngayo. You understand? Hey phela amanye amadoda awasahlonishwa. Awayitholi indlela inhlonipho le wena ongipha yona. You understand? Amanye amadoda nje aphethe ukuthwela ubunzima. Wena nje nkosikazi uyangiteketisa ungiphethe kahle ntosho. Nkosikazi. Cha phela baba ngoba ngizwa ngikhuluma ngey'mbongolo indaba usekafuna ukufuya yini? Sefuna ukuthenga iy'mbongolo. Awukhululeka Themba lami khohlwa umagaya abantu abahlezi bekhuluma izinto ezingena sense. Uyangithola mama. Cha. Yazi sithando sami ngizocela ukuxolisa hamba kunyoko hamba kunyoko. Sabe kumama. Samthathe. Hawu, hey uyahlupha manje. Uyahlupha musubona umama. Ngisacela ukuxolisa njengoba kade ngisasho Njosho indlela engiyiphathe ngayo ekuseni. Ngiyaxolisa ibencane nje Mangethe, ibencane nje umthwalo wensimbi. Kuyezwakala baba, kodwa baba kule yinsuku nje akanakho ukuthula indaba. Khona engikwenzile yini okurong? Khululeka sithanda sami akukho konile. Akukho okwenzile ibencane sengiright. Mangethe sengiright umthwalo wensimbi Njosho awulinda mkhonto nsele yenduna. Awu sengiright yazini xoza la kubaba sijabule. Ah, angiyabona loo nto. Uzophinde ikubone mengibuya uyopheka. Seyopheka. Thala! Ah, usana sami. Ah! Uyaphila mama? Ngiyaphila. Mana kanti wethukile. Hayi ngizothisa yini la ngaphansi kwehlahla ngoba nje ngiyazi ukuthi kuyoqhamuka wena nje. Uba wedwa phela umuntu ofika la ehlahleni. Uphathela Uphathela amaskopasi. amaskopasi sithanda sami. Ha. Uphathela amaskopasi. Ngiyawathanda amaskopasi ne? Ngiyawathanda amaskopasi indaba. Hey nginkosi amaskopasi. Awathandi yini Ngiyawathanda nami kodwa. Awu. Indaba ukuthi nje bese uthanda ngiwathanda amaskopasi. Ngenzela uphathela amanye phela kusasa kanti Awu nami bengifuna ukusho ukuthi ngiphathela amanye. Awu, yazi sithanda sami. Hey. Yazi mana ulinde yakho le. Ey, uyangilindisa kodwa nawe. Selokhu ngibheka phela isikhathi. Mwah. Yazazi lezi imbali ezingajwayelekile. Inuku zakho inuka kanje. Athi ngidlisa amaskopasi sami. Ngivula phela amaskopasi sihle. Ukuthi impomo. Wesana sama uyazi inkinga ebhekene lapha endlini. Ngibhekene nenkebelele inkinga engangobaba nomama bemile. Hayi wena. Nogogo nomkhulu nogogo wangapha. You understand? Inkinga nje embhekene nalapha endlini. Le mbongo lapha endlini imphekela amahlufuhlufu, imphekela uphuthu ongenashebo, imphekela isishebo esinesobho elinamahloni. Hayi wena masiphosta nosami. Hayi wamshela ungithanda nje. Njengoba la ungithanda. Hawu, awuzama nje ukuthini? Hayi. Ngiyasho nje. Mina sithanda sami. Mana sithanda sami. Kulunjani usuku lwakho kodwa namhlanje ngingekho nje. Vele lube lubi kakhulu. Usho kanje? Hayi, vele kuba mnyama nje. Yazi wethemba lami wemakhekhevu wami we my everything. La yangitshela mama. Mina nawe sofa silahlana. You understand? Into nje esele ukube nje ukhona umthetho wabekwa enkantolo. Othi umuntu uma ungasamfuni mbulala ngoba vele awusamfuni. You understand? Ngabe ngiyambulala mina la muntu. Wala endlini. Bamba la ke, ngiphathele lo. Hawu, nakho Ngiphathele Ah, imbali. sana. Kahle mama, kahle. Mazungidlise lezi zinto. Chaza imbali. Sana asidle. Kodwa phela yini into ozithanda? Asidle amaskopas. Asidle amaskopas no. Ngeskopas, ngeskopas. Yabo la manje sikhupha uzakwazi umpela wakudala. Uthando lwakudala sana sami uthando uthando luphela. You understand? Uthando lapha endlini kancane kancane kuyagijinyiswana laphana. Omunye emva omunye lento lena ayikho right. Yizwa lento mama. Ubani ogijimisa omunye kahle kahle? Khohlwa umuntu ogijimisa omunye thina. Kodwa uthando lwami nawe hayi aluphela. Awuthi ngeke. Vula umlomo. Awu. Ngibulawa Moscow. Ngizokubulawa bomnana. Achu. Awu. Seliphumela phinde laphuma futhi ilanga. Awu, uyaphila kodwa mama. Hawu kwenze njani? Kwenze njani ntokazi? Kwenze njani Nkosi yami? Hawu. Ithi phela ngikuncedise mfowethu. A ni swi lavi. Ah, ngiyacela. Ithi kusize. Yazi mfethu ukuthi ameva ubuhlungu kanjani, bheka ulimela ubuhlungu kanjani. Ithi kuncedise manje. Mhm manje. Bheka uyilimaza kanjani uzuyithunuke manje, uzuyithunuke kwenze njani? Indaba esikusiza. Eh, yabona madoda. Ameva ngiwashaya yazi mama. Ngiwashaya asikisi. Uyaphila kodwa. Hawu seliphuma laphuma futhi ilanga. Hawu Nkosi yami, ncese asikisi ne. Asikisi uzolunga manje. Ncese kancane. Hawu Nkosi yami. Intokazi enhle kangaka iyalimala. Hawu madoda. Khululeka mama, khululeka. Siyaphuma. Kancane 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 kancane. Siyaphuma siyaphuma. Bekezela. Awuthi man, eish, asikisi asikisi asikisi. Hawu asikisi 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 ntokazi sekuyaphuma. Buka phela this is my responsibility ukuthi ngikusize kanje. Ubuzongisiza bani njengoba ngifika. Ah, responsibility yayi. Cha, impela kumele ngikusize kahle. Sela selaphuma selaphuma. Usuke ukhuluma kakhulu. Nakho ya ngithi yabo. Ey, ulimele kakhulu ulimele Dismal. Ngcono vele ngudede mntana womuntu ngumukise ekhaya ushiye nje Awu, phansi ne. angisho la. Shiya phansi nezinkuni zakho mama. Woza ngudede mntana womuntu, woza nkosi yami. Usulimele Dismal, critical Dismal. Akumele ngabo. Uya uyahamba. Ey, uyahamba ukulesi sibamba lapha mntana womuntu. Ukulesi simo yabo. Kumele ukuthi ngumukise kahle ekhaya. Manje kahle sofuna manje. Ungalimali, ungalimali. Hawu, Nkosi yami, ungalimali wena ngabo ngobani, Nkosi yami. Angithaba. Sesihamba kuphi manje? Kumele ngikubelethe. Hayi hayi hayi. Kumele ngikubelethe. Ngikombela nitshitsha Kumele kumele ufike ekhaya uphephile. Sihamba kuphi? Kumele ufike ekhaya uphephile phela ntokazi. Khona abazali bazokwazi ukuthi zisekhona iy'nsizwa laphana. Kumele ngikubelethe kahle ufike uphephile. Sesifika kodwa. Sesofika ntokazi. Sesofika. Nitshitshi nitshitshi la. Vanhu va me va ta ni vona tisi nitshitshi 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 nitshitshi. Kwa u kombela hi mako i ni bebula. Hayi lutho lutho. Lutho ngirathi kakhulu. Mana-ke ntokazi. Wozona zonke lezi nkuni. Oh ne. Hey madoda hayi. Uyasebenza. Manje mana phela ntokazi. Woza le Fene mhlophe. ni famba baba mi va ta za va ni vona sweswi va ta ni vona fene ni tsutsuma ni famba. Ngiboleka phela inhliziyo yakho ntokazi nkosi yami. Kasi a ku fanele ni hakerisiwa. Cha phela ntokazi ukuthi lethi manje sesihamba ukhale luda ngibanga ngisakhona isikole ukuthi ukhulume nawo. Hawu ntokazi. Ka famba. Lalela. Kom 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 kom. Lalela phela hawu ntokazi nkosi yami. Igama lakho lokuphela ke. Hawu madoda le ntokazi ingenzani kodwa manje sengigijime kangaka. Hey. Hawu Nsele. Hayi kumele uyochatha Nsele ayikho le. Oh. Ya madoda. Hey. Ngimtshela kahle ukuthi ulimele, hey, ngikhipha kahle iva lakho, ngikhipha sisi. Ngikhipha iva lakho manje, so ukhiphile iva manje usuyabhakwe. Inkinga ngikhathele kanjani? Yonke into engiyifelayo nje ukuthi ngifele nje ukuthi ngisinde. Yonke engiyifelayo sengaze akuyekwe. Akuyekwe, ngamane kuyekwe. Ngiyekwe nje impela ngeke. Ha. Umuntu indawo yonke le ngibuka ngisuka ngiyaphi nje manje. Ngiyaphi manje. Akuyekwe. Akuyekwe impela nje ayikho le. Madoda. Into engiyifelayo nje ukuthi ngisinde baze bangikhumbule.